umuntu odebhisayo ejele isayini umuntu odayisayo. Yes, yilaba kubona ngalokho. Aba approach nombani. Once wadebhisa ibhlukwe usho ukuthi kahle kahle mina am for sale. Ejele kahle kahle mina ngiyintombi yeyiboshwa. Usuke echaza lokho umuntu odebhisayo ejele. So bambona ngalokho then bese kuba nezinto abam-offerisha zona. So ngifika lana ngiyatshelwa la kuthi ungakhulumi ke nanombani futhi ungathathi ungamukeli into from nanoma ubani. Ila engafundiswa khona kuthiwa isiboshwa asidli. Isiboshwa sidla ngendisho encane engaka noma ukudla kukhona kodwa awudli kakhulu. Isiboshwa awuhlali nanoma ubani uyabakhetha abantu ohlala nabo. Ngoba ziningi izinto ezenzakalayo yila engarealize khona ukuthi yazi khathi beyisho ayiyona lento mina engiyaziyo ngejele ejele kuyafiwa phuma idumbu khona ejele kuphuma inhlanga ejele abantu bayalimala bayakhubazeka. So mina nganginenye yabo ivision noma ipoint of view ngalo kodwa mase sengifika khona ila ngarealize khona ila engayisola khona ukuthi awema ukuthi bengiyapi ila engaqala khona kakhumbula umzali wami khona kuyona yonke into nakubona bonke abantu ekade ngibazi ila engakhumbula yena khona. Ngoba kuba nalento yokuthi noma une visit uvisithiwe kuyimpahla yakho kodwa uthola awuyidli. Uyithi ifika impahla yakho bese iyadayiswa. Idayiselwa izinto ezizosetshenziswa la uthola ukuthi futhi for isibonelo uma ngabe kutholakala i20 yakwayi uthi wena uzobhema iluze yodwa kuphela ezintweni zakho and awuna say ayikho into ongayisho. Ila engarealize khona ukuthi ejele bathi akahambi ngeminyaka akekho umuntu omdala. Akekho umuntu othi hayi ngimdala mina la noma ungamdala kangakanani bathi banale team leyothi shiyana ngamagunya nangezitebhisi. So sishiyana ngama level. So kuzofika ingane oyishiya ngo20 years uthola ukuthi kwi level engaphezulu kweyakho automatically sekuzowena sekumele uguqe kuyona. And it is a must ngoba umthetho wejele uphethwe yibona. Kahle kahle ngasho ukuthi ugovernment wakhona. I-society yakhona iphila ngaleyo ndlela ayiphili ngenye indlela. Kunemthetho yakhona eqondene nakhona. Professor mind you udle ekseni udle iparish ngicamthi ispoon separish lesi esikhulu kube ispoon esisodwa noshukela omncane kube u2 slice we uneti itiye nalo futhi ushukela uyashoda. Uyabona lesinkwa Professor Moshaya kanje siyavuthu abo uma uqhubeka ushaya siyaphela sivuthuka siphele asilali noma ungasigoqa kodwa wansalala ufika sesiqinile somile asibe sisadleka. So into yaleso sikhathi ekseni uma ngabe nidle ekseni nidla njalo cama ukuthi mhlambe la ko past 6 ya ko 7 seniyadla bese ukuthi ngo past 1 kiya ko 2 senidlela ini isapha senidla ukudla bese ninikeza u5 slice seniyeze nibone kusasa ekseni. Cabanga ngo past 1 kuya ko 2 ngo past 2 kuya ko 3 seliyavala ejele nonke senibuyele endlini zenu futhi sekuyoze kubonakale kusasa futhi. And into eyingidina kakhulu Professor lo muntu lo ozivalelayo uyazi ukuthi akuphumeki la uyena okhiyayo lana usikhiya for isibone mesathi siba u30 kodwa ekseni futhi aphinde futhi asilayinise asifolise aphinde futhi yena futhi asibale. Yikho kuthiwa yolala ubaliwe. Yikho kuthiwa yolala ubaliwe ngoba ubalwe ekseni ubalwe ntambama ubalwe ekseni cha lo muntu lo kade ekuvalele ntambama uvuka ekseni futhi sekuvulela aphinda kubale futhi ebona ukuthi akukho lo kade ungaya khona. So every day uyabalwa and into ebhlungu kunakho konke kunomthetho la weyiboshwa kube nomthetho wamaphoyisa. And umthetho wamaphoyisa at some point uya contradicta nomthetho weyiboshwa. So once mina ngiyakhumbula nje mina kuye kwaba nempahla eziboshwa mina eyenza kanjani mebesho ngelanguage engayicwilisa. So uma ngabe icwila impahla kade kuthiwa mina ngiyigade noma ngingene nayo ngagcina sengenza kanjani ngihluleka yagcina iwele ezandleni zamaphoyisa amaphoyisa ayithatha and iziboshwa seziyayifuna impahla yazo
and abayizwa lento yokuthi ngithi mina lithathwe yiphoyisa, cha abayizwa. And mind you professor ukuthi ibhlungu lento ngoba izingane zabantu lento ibonakala sengathi yenye into kanti ekugcineni bese iba yenye into. Kunzima ila engabona khona eOkapa umbese ejele. Ila engabona khona izikhali ezinzima ejele and uyayibuza ukuthi lento ingena kanjani lana ngoba phela la akungeni lutho and futhi wonke umuntu uyaseshwa. Kanti mina ngangidlala lapha kunensange emangalisayo bayifaka ngemuva kuthiwa baye up and iyona into ebhlungu izingane zabantu ziyalimala iphuma igazi isho namafoni angena ngemuva and ungene nayo mawufika futhi phakathi bese uphinda futhi uyayikhipha. Sometimes kube khona abanye othola ayisaphumi abanye sekumele benze njani baye esibhedlela sakhona. And yonke leyo nto idala inkinga idala commotion and mind you abanikazi balezinto professor badlali bayalimaza ngempela and uma ngabe sebekulimaza akekho umuntu okulamlelayo ngoba isho nephoyisa into ebhlungu lapha na professor uyashawa uhamba otshela iphoyisa kuba ngathi lidila nabo iphoyisa bese lenza into ebhlungu ke ntambama bese liphinda futhi likuvalela nabo futhi bese liyahamba lona liye kwalo liyolala uhlale nabo futhi labantu baphinde futhi ebusuku bathi yawe hawu sembantu futhi baphinde bakuphinde. So uyabona ukuthi okwesibili manje ngeke usaya futhi ephoyiseni ngoba manje usubona ukuthi le phoyisa kahle kuba ngathi liyakudayisa. That's where i-society yakhona iphila ngemithetho yakhona ngoba vele bayazi bona ukuthi yonke into iphethwe yibona and kunezisebenzi lana and njoba kunezisebenzi nje kunama 26 nama 27 kunama 28. So mina inkinga yami nginali visit njoba ngifikile la and futhi anginayo umuntu ekungcono makabe unomkhaya uzothi hayi uhomeline uzozama mhlambe uyabona ukudirector towards labo bantu labo abazokusiza. Mina ngazi umuntu nami ngigcine sengitholana nabantu esazana nabo lapha eMaritzburg edrobheni ekade futhi siphanda nabo sibhema nabo and uyabona lento sipromoter futhi khona futhi ukuya phambili bangintroduce inombolo and nami at some point ayikho into engathi ngangeke ngikwazi ukungayithatha inombolo uma ngabe ubabona lana laphakathi ejele lo munye umisa isithupha nalo munye amisa isithupha bese beyakwazi ukuxoxa mekhona omunye into ashoda ngayo bese lo yamnika. Uma ngabe lo efuna ukufona ukhuluma nomfowabo nalo futhi nama 28 futhi enza njalo kodwa manje mina sengisesenta ayikho into mina akekho umuntu engikwazi ukuxhumana nalabe engibaziyo asinayo leyo connection ngoba kune code. So nami ngaphoqa ukuthi ngenze njani ngijoyine yona inombolo ngahlala ngithe mase ngihlala ngafundiswa ukufundisweni kwami isaqhuma khona futhi kuyona lento le nalembewu lena kusakhula yona futhi. Ngithe uma ngabe sengishaya inombolo nami hayi nami ngaba yisebenziki hayi ke into yami kwangathi iyacaca kodwa futhi kwi first level futhi kunengcindezi enkulu ugcina usuyisola professor ukuthi wawuyithathelani ngoba manje na kunzima kona ke yila ekunzima khona ke kunokuthi ngcono ungayithathanga ngoba manje na ekseni awunqeni ukuthi uthi uzofaka izicathulo professor uthi mawufika lana uthi kwesicathweni hawu yini le uthi uyafika sekunombeso ngaka sebeyakuthuma sekumele uact manje sekumele ufakazele lento othi wena uyiyona sekumele kube khona isiboshwa sigwazayo la singenzanga lutho and njengoba mawusigwaza nje once wasigwaza wena ubaba lana amaphoyisa azokubulala ngenduku akuphula wonke amalungu omzimba uhamba uhudulwa ngengubo yokulala cha wenzile lutho nalomuntu akenzile lutho kodwa sengimele uyiprove lento othi uyiyona and iyona into ebanzima kakhulu ngoba lezi zinto siyayithanda ukuphakamisa izithupha siyayithanda lento yenombolo siyathanda nokubhala ama-tattoo kodwa i-meaning yakhona asiyazi and deeper than ngalendlela thina esibuka ngayo. Gcine sengiboshwa professor ngalendlela yokuthi ngigcine sengiyi-regular jail ngempela
ngempela sengiboshwa nje ukubona uma sowaziwa isho la inkosi enkantolo ishimantshi sikwazi ngesibongo ngegama nesibongo hey sithi awusibusisi cha awukakangeni ibona uhlu angithi lapha enkantolo niyahlala ke la emabhenchini lokho ekubizwa one by one ithi mayiqalaza ikubone ubone yehlisa izibuko ithi awusibusisi uphinde wabuya hey ngithi mina hayi ngikhona uthi hey hayi inkinga sengiyaziwa wakwabona ukubuyela enkantolo more than once ngamacala amabili angafani enkantolo eyodwa ufika ubizwe uzoqula leli uphinde futhi wehle uphinde futhi kubizwe elinye icala ubizwe leli bese kuphinda futhi kuvela wena futhi enkantolo ivela ibona ukuthi hayi ayikho lento akagcinwe lo muntu ngiyagcinwa ngiphinde ngiphinde manje na ngithi phela umthetho une favoritism ezigebengwini yes uma ngabe usaneminyaka emincane bayakwazi ukukhulula mosa yi first offender bayakwazi noma uwenzile noma ungenzanga angithi phela nabo ba promoter lento yamaphutha uthi umuntu menze iphutha akwazi ukuthi enze njani akhululwe mhlambe uzowenza uzoshinda shintsha kanti uthi mina ngizange angikwazanga ukushintsha ngigcine sengiboshwa lokho kuserious ngagcine sengigwetshwa ngagcine sengifaka izingubo ezi-orange ngagcina ngempela sengihlala ejele ugwetshwa yiliphi icala emaningi professor maningi kakhulu yeah nabantu bayathanda ukizwa la usihlahlele nje lilodwa nje uthi ulibreak nje down umsuku za mhlawumbe uphumelela kuze kube kuyala khona uboshwa kanjani usuka nje kuqala nje ulenza kanjani nenzani maningi professor la eMaritzburg senginalento yokuhlala khona ihunga ingidonse ngalendlela yokuthi ngabe ngisahlala ekhaya kanjani la ekhaya sengiyona ekhaya sengithatha ama portion ekhaya sengithatha ama charger ekhaya sengithatha yonke into nje edayisekayo isho nama plate isho nezipuni yonke into nje engikwazi ukuyidayisa ekhaya sengiyayithatha noma khelwana futhi sebeyibonile into yami okay njengoba nje sengiqala manje nokuboshwa nami sengine crew yami la sebeyazi nje ukuthi umfana lo akaHadebe akalungile mfana kaHadebe yona ofaka izingane zethu laphi ezidakamizweni sebenale nje ukuthi ungifike nami yabona sekunezingane ekuthiwa ungahambi noSibanibani ayisibanibani yabo ingane uma ngabe yabonakala mhlambe nami ngiyesitolo nayi yesitolo sahambisana izofika kuba ithethiswe ulipala yeah kuthiwa manje ubusufunani naloya ngoba sekuyaziwa manje ukuthi ngibad influence manje and akekho umuntu professor ebengihamba nayo belunga lento ebengihamba nayo ibiyonakalisa nalabantu engihamba nabo so nabazali bayiqaphele le nto kakhulu ukuthi izingane zijwayelana nobani ingane ungabi comfortable ijwayelene nomuntu ophila impilo engacacile ephila impilo ongayiboni kahle ungabi comfortable ngempela zama ngayo yonke indlela ngoba mina ngiyakhumbula ukuthi izingane zabantu nama futures abo ashabalele ngenxa yami ngoba at some point nami benginalento uthola ukuthi nginolimo oluhle nami ngicine sengifunda ukuthatha amanyala ngiwagqokisa isudi bese ngiwapresenta as eintenhle kuba sengathi hayi into enhle le ushayelwa izandla kanti impilo zabo ziye kufeni ngikisane challenge professor yokuthi baningi engibabulele ngabulala nezimpilo zabo sekumele ngiyilungise baningi kuyimanje and mase kufike mina kufike bona ungaphika wena ungazi ukuthi cha uyena umuntu omubi kanti imini ngam introduce athule empilo so uma ngabe ke iwunga isingrecruitile senginokuhlala phi senginokuhlala edrobheni senginokulala ematsheni ngoba manje nala endaweni akusekho kuhle kodwa into eyayingihlalisa edrobheni kakhulu iavailability yaleli drug leli drug leli edrobheni liphanteleka kalula edrobheni li easily available ngeke ufike ekuthola saphelile kanti ngasekhaya uyabona ukuba nama inconvenience amaningi iwunga ngendlela ebheda ngayo sengathi ungahlala la edayiswa ngakhona sengathi ungavuka ungayi ulula isandla uthi ngicela ngiphe okuwu2 sengathi ngayinto kanjalo uyibona imesha ngamehlo no imesha hayi kumele ihlale la
no mayingekho kubi right no trust me cha abanye basuka kungekho inkinga ekhaya bethola yonke into kodwa imnandi professor imnandi ayiyashiwo no uyabona abantu abaningi abangayichazi yabo mase usuyibhemile yonke into iba right no ngendlela nje yonke into no i-stress ayikho into ekuthiwa i-stress kumuntu obhemile ayikho into ekuthiwa ukukhathazeka unakho ungenakho kodwa iletha le joy ngaphakathi iyakukhulula ngaphakathi for leso sikhathi kodwa iletha inkululeko emangalisayo ukubona professor Makabe kade kunento noma kodwa kunedilo kade uyifuna and uyayifuna you pursuing the deal uyayipursue then bese all of a sudden besiyenzeka and ukubona uma usiyo celebrate ukuthi le joy yoba nayo ukuthi yes I've made it ngaphumelela uyabona nisho nasengqondweni yonke into iba clear nasenhlizweni nasemoyeni yabo uba right uyezwa nje ukuthi ngaze ngakhuleka kwaze kwakuhle injalo ihit yakho nje once wabhema kuba njalo that's why ungeke ubone abantu abaningi ababhemayo benama anger issues uma ngabe sebhemile that's why uzomthola ekham ngaso sonke isikhathi noma ungayixabana naye uzokutshela mfethu ungayenzi lo yonto uyabona lo muntu kahle kwi state of mind nesisimoyeni akuyona yabo lento ikwenza ube cool yabo ikwenza ube right ube mnandi kodwa for in short period of time it's a very high cost yabo and i-cost ayisho nempilo yakho kakhulu kodwa ngendlela emnandi ngayo sengingenileke khona sengibhema neRocky iRocky yabiza kakhulu ngoba ikhuzu elingangekhanda lamentshisi uyalithola ngo50 rand stuff is right so nayo ke sengiyayibhema nayo sengimixa konke yabo sengihlanganisa konke futhi nephilisa ngiliyekile nensango futhi angiyekile ugwayi ke uhlezi ukhona so uyabona ukuthi sengine challenge engakanani ngoba nogwayi unesikhala sayo nephilisa linesikhala sayo neRocky nesikhala sayo kodwa the main product iwunga kuqala yona once ngayibhema ke iwunga isizongibizela kwini kwiRocky once kabhema iRocky sengimele iRocky ya down sengiyidown ngegani iphilisi so mase ngiyidown futhi once futhi ngadown ngehla sengimele ngibuyele futhi kuyona futhi iwunga so uyabona kahle kahle gcina sekwini i-chain sequence ebulalaye and sisixwayise cha angikhohliwe umbuzo wakho professor kodwa sixwayise abazali kunento enginothisile yokuthi yize impilo yami ngabanga lendlela ekade ngilindele ukuthi kube yona kunezinto ezengilimazile empilweni ukushiwa usisi wami ungabi khona ubaba uma wami ukuba busy kwakhe nesociety ngiphila yona kodwa lokho professor akunginikanga ilungelo lokwela izintweni ezingalungile i-lifestyle nempilo iphilile nama past experiences zakho awakunikezi i-right yokuthi uwele kuma substance mina I totally disagree usukubheda mina ngabheda ngaba yisilima ngathatha isimo esibi ngazama ukusilungisa ngendlela embi utshwala akuyona isolution ama drugs akuyona isolution ukuyibulala akuyona isolution ikhona enye indlela there is a better way ngihleze ngisho ngobani kuyona yonke lento imina engigcine sengiyibulala kunabantu abadlule ezimweni eziwestern ezami kodwa abaphila impilo eright abakwazile ukuhlukanisa yokuthi ngesimo sokuthi mina ngihlukumezekile akusho ukuthi sengimele futhi ngiqhubeke nokuthi ngiyilimaze so ikhona isolution engcono hayi lamanye ama solution ngobani ngizophuza utshwala professor ngithi ngiqeda stress and the more ngiphuza utshwala futhi bizongikhandela ini i-stress ngoba emsebenzini ngigcina sengixoshwa ekhaya kuzobe sengasahambi kahle kuzoba nezinto engizobe sengasazenzi manje utshwala bukhipha kuma senses akho ugcina usungasarizini ngendlela okade urizina ngayo that's why kuthiwa do not drink and drive why ngoba umuntu ophuzile akabe sakwazi ukuyicontrola ngendlela efanelekile uba namaphutha amaningi once ngaphuza utshwala ngizoba namaphutha amaningi and once kwanephutha kwanelile once kwanephutha lesithathu automatically sekufika stress and mase ngine stress le stress ngisirelieve ngani ngotshwala and lo tshwala bungilethela ini futhi i-stress so uyabona sekuyi chain sequence sekuyinto kahle kahle usubambekile
sekufika uphuze la musu uphuzile bese uyona bose uwonile kuba inkinga uphathwe i-stress usirelieve ngotshwala utshwala futhi uphinde futhi bukulethela i-stress ugcina ujika ndawonye wenza umerry-go round. That's where abantu abaningi belimala khona. Uthola ukuthi ba resulta to izinto ezingalungile ezi-solution kanti akuyona le solution. There is a better way. Ikhona indlela engcono yokudila nezinto, hayi le ndlela thina esifundiswe ngayo yokuthi uma ngabe usophuzile kumuntu ophuzilayo uphuza ngoba eneyinkinga bese kuba sengathi ayiku acceptable. So seyathi siphila ngaphansi kwayo yokuthi uma ngabe kuchithelile thola omunye. This is not the solution. Ngoba kuyafana nalokho kuchithelile uzothola omunye aphinde futhi naye akulimaze. Uyabona ukuthi gcina sekungenzi sense yokuthi umuntu wesifazana athola ingane ubabuye ingane amlahle bese kuthiwani akenze njani akathola omunye futhi for ukuthi avale isikhala salo nalo wesibili uzophinda futhi amshiye nenye ingane aphinde futhi asuke seziyimbili ke manje sekuyi double trouble sekuyi stress esiwu2 sekumele athole futhi owesithathu senezingane ezo3 obaba abahlukene abathathu and futhi akekho omunye opresent. And lezi ingane zizokhula kanjani ngoba enye yezinto elimaza isociety yethu nathi abazali bethu impilo abayiphilayo. Angifuni ungakusho lokho kunzima professor ukuthi ngithi umntana wami ungawubhema ugwayi mina ngibe ngubhema. Iba isibonelo wena enganeni ngokwenza ungabi isibonelo ngokukhuluma kuphela. Uma ngabe wena ungekuyikhulisa ingane yakho uthi izokhuliswa ubani? Ngoba mind you professor yazi uma ngabe wena ungayifundisanga ingane ukhona lo uyifundisayo. Yazi lento uyibonaphi? Uyibona uma ngabe kusekuncane. Angithi uma bekuntshontsha ushukela uthi hey wenzani udlelana ushukela athi angikudlanga mina kodwa ufica la angithi uyabona seqamba amanga kodwa amanga akafundiswanga wona. Angithi so automatically sekumele wena mzali uyifundise ingane ukuphila impilo eright. That's why uma ngabe umuntu ebhede ephila noma kanjani kuthiwa akafundisekile. So leyo muntu akafundisiwe udinga ukufundiswa. Abazali sinabo esikhathini samanje bayahluleka ukufundisa izingane ngoba nabo abafundisekile. Ngeke ukwazi ukufundisa ingane into nawe ungafundiswa ngayona. So siphila ngaphansi kwaleyo society esikhathini samanje. It's a very critical situation ngoba izingane zikhula ihlukumeza zikhula zingena kuma substance kanti vele nomzali naye futhi uyahlukumeza futhi nayo kuma substance. Uthi ephuma yena eclubini uthi ingane automatically yenzeni ngoba nayo iqala kancane yenza njani iya ngaphandle kubangani bayo ngoba vele yena akekho available. So nale mbewu le yenza njani iyakhula and kwabanzima professor ngoba ngicine sengenayo unembeza. Gcine sengibamba inkunzi gcine sengigqekeza ngigcine sengiyisilwana ngale ndlela yokuthi ngiyakhumbula mina ke bengithanda into ezo intimidator opponent besiphinde futhi nikeza mina amandla neprotection ngoba iyona into engafundiswa yona leyo yokuthi mengizobamba inkunzi I inflict fear kuwena. So ngithatha yonke ifi angithi mina mengizokubamba ifi isuka ilingane angikwazi and nawe ungazi futhi angazi ukuthi wena umuntu onjani futhi ubisima kanjani. So uyabona ngizokusukela nje ngizofuna izinto zakho ngenkani. So kumele ngithathe ifear mina ngigcwalise kuwena. Ifear is like a drug. Umuntu othukile wenza noma yini professor. Ifear isusa ingqondo. Umuntu othukile professor akabi kuma senses akhe. So once mina mengizobamba inkunzi ngafaka ifear once wathuka then ngine ability mina ngiba ne upper hand and njengoba ngisho le fear isuka ilingane kusuke ku 50% mina mengithatha u30 ngufaka kulo seku 80% kumina sekusala bani u20%. So kumina iyaphela ifear. The more ifear iphela ngiba ne confident ngiba bold yabo. So yena besenza kanjani bese ba ne fear bese yekha noma ngathi ubaba omdala umnomzana ngiyambamba ngimthobise njengengane yabo bese ngimkhangeza yonke ngifuna abantu babone sayonke imali ngiyazolile athi kodwa mfana ngithi uzoyithola yokugibela
So uyabona kanye ngendlela uyabona ngimvezela lento yokuthi unezingane ukukhala uma inkosikazi ukushaya nje one hole uthulele la yabo. So ngizama uku-inflict fear kuyena, the more ethuka yabo the more ephuma kuma senses uyakwazi ukuthatha umholo wonke awunikeze mina. Yazi professor kuthi kuphele 10 minutes sengihambile bese iyabuya ingqondo ibuye ukuthi hayibo yazi ngayithatha yonke imali ngayinika losikhotheni, hayibo ekhaya, hayibo izingane, sekunezinto ezibuyayo kanti the more enefear lezo zinto akabe sakwazi ukuyicabanga. Kodwa into engiyithandayo omama kunzima ukubabamba. Omama ababambeki omama. No besibabamba kodwa ayibe kunzima professor. Ngoba ubuthi mama ngizonquma manje mina athi kodwa mntanami ilapha ekhaya. Athi kodwa uthini uma wakho mawunje. Yazi uvela ubona uthi lo mama yazi uthi uqala yazi ugcine wena sekuthuke wena ke. Kahle uthi uhambisa ifear kuyena bese yayibuyisa. Avela ngathuki. Ngabo athi mntanami ngeke uthole lutho. Athi yabona njengoba nje lento oyenzayo uthi sibusiso ngeke usithole kuNkulunkulu. Athi uyogcinaphi? Athi sengifisa ukubona abazali bakho. Yazi nawe lento ivele abuyisele lento back kuwena. Back to sender. Yazi avela ibuyisele kuwena. Yazi nawe ugcina usuqalaza manje usakekho nokubonayo. Ngoba manje phela once abantu babona ubamba inkunzi bakushayela ukufa. Ngoba manje angithi nami nginaleyo fear. Yabo and uyazi professor uma ngabe normally nje uma ngabe noma ungangibona ngibamba inkunzi kodwa mengine upper hand kulo muntu engimbambayo yazi wena ukwazi ukungenelela ngoba uyena ongivumelayo. Angithi yes uyena onginikeza igunya wena ayikho into ongayisho noma udlula yabo ayikho kodwa uyabona uma ngabe uzofica ngibamba umuntu ostrugglishayo ethi hey nanke ngibamba uyabona ukuthi uvumela wena ukuthi ungene izomlekelela. Yabo manje yabona uma ngabe ethuli ethobele mina uba nento ukuthi hayi bayazana lapha nobalungisa izinto zabo yabo and sinaso vele leso skill so uthi impahla zami wena uyibuyisa nini wena wahamba nini no angimazi ngiyaqala nokumbona so indlela yokumngena yabo yokuthi nabantu ababona abasemaceleni babe nokuthi hayi bayazana into yabo ngeke sikwazi ukuyingena kanti no uyamsukela ngempela kodwa as long as uma ngabe ezongenzani ezothoba so ngigcine sengena kuleyo futhi nakhona ngiyafundiswa ngoba kulezwe lobugebengu nasezidakamizweni professor kuhlalwa phansi akuvele nje kwenziwe kuyafundisa. That's why nami ngi-encourage abazali bahlale phansi nezingane babe nesikhathi ingane bayilalele ingane bayibuze ingane bayifundise lento bayigxilise enganeni ngoba nathi ebugebengwini ibigxiliswa. Mina ngifundisiwe ukubamba inkunzi ukuthi wenza kanjani ngifundisiwe professor ukuthi umuntu umbamba lebhandeni yabo ikhonco lethu yombamba lona nje mobamba ikhonco ngeke ayindawo Obo, hayi angabhilita ngeke aye. Yiko namaphoyisa abamba la khona. So ngifundisiwe and uma ngabe futhi ukhipha umbese awukhiphele eduze ukhiphela yabona unikeza wena i-distance yokuthi angawubambi. So njengoba umbambe kanje wena one allowance yabo futhi ngeke akushaye uma uthi uyakushaya uyamsondeza uma ngabe la ayikho into angayenza. Yabo uma ngabe futhi ufuna ukumhlehlisa wena omhlehlisayo so uyamdrive ayisifundisiwe nanokuba thiwa mkhulu kangakanani noma kuthiwa unamandla angakanani ngeke akwazi ngoba wena osuku une upper hand. So nami ngicine sengiphatha ke homemade yabo yombese lana ngiyakhumbula ngelinye ilanga siseshwa amaphoyisa nje waqathaka iphoyisa la ubona le homemade inamazinya u3 lana akhiwe ngegrinder iyathusa nje la ngishaya no lithusa yilento yabo. So ngizama ukuveza indlela yento yabo ekade ithusa ngayo nento ekade ngiyiphatha automatically uma ngabe ngiyikhipha umuntu vele ubebona ukufa automatically nanokuthi awe mangizoba yini yabo athini athi angimniki gcine ke sengibamba ke inkunzi ke kakhulu begcine sesibamba inkunzi eMaritzburg nje bese kunomgaqo ekwaziyo ukuthi ngabo past 4 ntambama akusahanjwa kona
bese kugcwala ke lapho ke igebengu ke zonke ke lezi ke ebhemayo ke kugcwala ke bonke osikhotheni kugcwala yonke into and futhi ubone ukuthi kiyaphithizela futhi bayazana bona ugcine ke nokugqekeza futhi ngigcine sengigqekeza ngijomba amayadi ngoba umuntu benesibindi ngalendlela yokuthi umuntu ukhona ngaphakathi akekho wena ubungena onyawo unyawo kodwa kakhulu yabona mina bengithanda ukungena mebe khona angithandi ukungena mebe ngekho ngoba mebe khona wena oba ne upper hand mebe ngekho ibona baba ne upper hand kanjani na uma ngabe ungene khona usuke engalindela ngithi so ungena wena automatically ubani othukayo uyena leyafika yes leyafika so uyakwazi ukumdriver akaza ngithi uphetheni futhi akazi ukuthi ungene kanjani futhi akazi ukuthi yini inhloso yokuthi ungene yabo kuyena kusavela into eziningi cha mina nje ngiyayifikela ngimgesile kodwa yena unokusho ubheka izitha zakhe manje yena ubheka abantu abonile ubheka abantu basemsebenzini naye ubheka indlela zakhe ukuthi ayibo angabe ubani bangithumele ngabantu kwenzakalani ngempela kanti no cha mina nje ngiyingenele ngihamba nomngani wami siyabathatha siyabavalela ekamereni so why sithanda ukungena bekhona yonke information sibeyithola ngabo wena ngathi ubuhlakaniphele nje ubugebengu ubuyingcweti njengoba ngishilo professor bengunomuntu lona obengakho kwi front line as such as a leader why benginalento yokuabsorb yokufunda and yonke into sengathi ngingayenza ngendlela enjani ekuyiyona yona yabona so sigqekeza ke nendawo nemizi uyabathatha ubafaka lapha liyabavalela siyabavalela manje ufuna uqhubeka lapho umphakathi uzongishaya uma bavalela professor ubavalela vele uyazi wonke ama gadgets wenze njani usuwathathile uwathatha vele ngokuthi awufune benza njani ba contact abanye abantu abanjani abangaphandle kodwa for the fact uwathathela ukuthi vele usinawo usuwenza njani usuyawathatha ngoba yonke into cha uma ngabe senza asifuni izinto eziningi lezi zinto ezinkulu microwave le sifunde zo zinto number 1 jewelry box yona into esiyakuyona number 1 sifuna indawo ekuhlala khona imali if kune safe sifuna yona isafe into besithi uMr Pay Fast which is physical cash rather than ukuphatha into enkulu osazoyi exchange for imali futhi ngoba kahle inhloso yini imali so ekuhambeni konke nasekwenzeni konke mesibavalela la sesigijima indawo yonke and uma bekukhona lesingaboni khona kahle sithatha ilunga lomndeni leli elincane kuna wonke siyazi vele ukuthi ingane sinale mentality ukuthi ingane ayiqamba manga and ingane izokhuluma iqiniso ingane ayinabo ubuqili ngeke isho okunye kanti kokunye yabo so laba abadala siyababonisa ingeke lapha bazoba nobuqili futhi sinjani sibagcina khona lapha yabo bese kubuyena wenza njani osikhombisa around ekuyena ukhomba zonke izinto nokuthi cha ukhiya wasemnyango kumele siwazi nokhiya wasegatini kumele siwazi uma ngabe singene sajomba kodwa kumele siphume futhi sesijomba kumele sesiphuma clean sesiphuma nje esangweni nobonayo yabona angasuspect lutho kungabi khona into ukuthi ayingeke nami ngibabonile abantu abakanjena siphuma futhi sesenze show ukuthi sesithathe zonke izinto esizidingayo sayipackage ezintweni yabona ezingeke zidrobe iattention yesikuyenzeka sometimes uvele uthatha ishidi yabo zonke izinto uyifake eshidini ubambe ishidi bese uhamba nalo kodwa at some point sengathi into ngaba professional ngalendlela yokuthi ibonakale ngempela ingasolisi and nathi futhi akumele sisolise ngendlela esiyona so amayadi siwashayile kakhulu kodwa futhi iyada ngithi linesikhathi kanti ungayinasikhathi iwunga phela yisho ukuthi ngibheme ekseni kuphela nantambama kuphela nasemini kuyaphoqa nanominini and kunezikhathi othola ukuthi ku right for iyard kunezikhathi ezingekho right for iyard for isibonele ehlobo iyard alikho right ehlobo abantu abaningi basuke be out and about basuke be busy bephithizela kuba right ebusika and kuba nzima ngiyakhumbula nje professor elinye engangena kulona ekhona ngiyakhumbula lo mfethu weswa ukuthi khona umuntu la kodwa ngendlela walala wathula
abangesanyakazi wathula ngathi ufile ngaze ngaphuma ethuli nje lele kodwa esezwile nami ngizwe ukuthi cha lo usezwile ukuthi khona umuntu okhona ifiye unalento yokuthi once nganyakaza lo muntu uzowenzani and mind you futhi ngamncoma lo yaphuthi ngendlela enza ngayo wanginikeze allowance angizange ngicabange lento yokumenza njani yokumlimaza ngoba automatically ukube waphaphama angithi uyabona ukuthi nami kwasekumele ngiact and uku-acta kwami automatically ngangizomlimaza ngoba phela uma ngabe usufika iphoyisa likubuza umbuzo wodwa lithi ububamba inkunzi uthi wena yebo uthi athi ngumbese uthi wena yebo lithini ubuphathelana umbese uthi mina hayi bengifuna ukumthusa athi uma ngabe egoloza wenza njani ngiyasho phela hayi Nkosikazi ngiyamiyeka mina athi labanga so lo yafuthi ngamncoma uma ngabe ehlala elala ethule enganyakazi vele wevimbela lento ukuthi angagcine selimala ngoba automatically nami uma ngabe ngingena vele ngineplan nginesikhali uma ngabe kukhona ngimnika ichance yabo mengibona ukuthi lo muntu uzoba inkingi imina oact kuqala yabo and ngiyamlimaza futhi ngempela ngimshiya elimele yabo ngoba lento ayibisabana nembeza ayibisaba nalo uzwelo iyaphela lento yokuthi ngenza ukuthi ugcina sesichumelana ngisho nangayo ngithi mina omunye nje engihlane naye ngimnqamula imbambe ezo3 athi omunye hayibo uyadlala wena athi omunye mina ngimshayela yabo ngayithatha ubeyitshela ukuthi sile goloza so uyabona ukuthi lento igcina kuthina sengayona into eyisimanga ukuthi kunomuntu okwazekile kunomuntu olimele kunomuntu ogcina ngempela esesibeka impilo yakhe esimweni esibucayi so lento iqeda unembeza iqeda ukuba nendaba mind you vele nami senginale mentality yokuthi mina uma ngabe mina ngingakwazi ukuyiprotect akekho omunye umuntu ozongiprotect uma ngabe mina ngingathathi over akekho omunye umuntu ozothatha mind you nginale anger le iyavuka ngalesa sikhathi nginale ya rage leya and kuthuka nabantu engihamba nabo bayathuka ngoba uma ngabe sesibhizi lana ngitransforma ngibe omunye umuntu abangamazi kanti sekuvuka le anger bangitshela abanye usayingeke cha ubese hand over yonke into isiphi isidingo sokuthi umgwazi kanti mina ubese ngifanela nalo yamliso walimaza usisi wami yabo so kuba sengathi mina sengiya repair kanti sengiyona kakhulu so sigcine sesenza ke kulonke uhlobo professor lobugebengu sibamba inkunzi kakhulukazi nje inkunzi yasemgaqweni besiyibamba nalabantu abahayikhaya uyabona ke bona baqediwe ngoba futhi lapho ilabantu laba bolaba amakhumbi abathanda abantu abahayikhaya laba bamakhumbi ngoba baqedela umsebenzi so uyabona thina singena kuleyo gap kuba sengathi solekelela kanti asilizolekela nathi size ngeagenda yethu so ubafice behayikha lana sibabili sifike sibamise bonke sibaqoqe bonke sibahlanganise sibakhuthuze bonke bese siyahamba futhi ukuhamba kwethu siwela u-freeway thina sifundiswe nokuwela u-freeway ukuthi u-N3 welwa kanjani uphumele ngale u-N3 akwelo kodwa ngiyazi uma bese ngikubambile nempahla yakho bese ngiwela u-freeway ngime la eCenter wena ngeke usese ngoba usaba imoto wena mina ngifundisiwe ngiyakwazi nokudakhela imoto ngiyayibonise lapha mina ngiyibonise lapha ngithi ngiputshela ngiphumele ngale uyabona wena ongafundisi futhi mina ngikwini ngikuma senses wena usuphumile kuma senses ngoba usulimele vele ngoba suke senkonile umoya so usuya ngeenga kulula ukuthi ulimale mina angibe ngisezwa namahutha mina ngibheka isikhala wena ngithi usazobheka amahutha once washayelwa ihutha automatically uzoba nokwenza njani nokusteka nokungabaza yila sekulula khona ukuthi wenze njani ulimali so kodwa mina athe shaya amahutha ushaya amahutha vele sengiyibhekelele ngiyojomba futhi ngijomba lo malena ngalela ngiyahamba engcolile ngijomba ngiyahamba professor ngiyokuhamba kwami futhi hayi ukuthi ngikhona le ngiyakhona ngiye truck house ngiyohlala phansi ngiyobheka ngiqedile mina ngokwami sengiyoze ngibone
yabo after. So baningi abantu abagcina sebelimele, and mind you njengoba sizenza lezi zinto, i-drug professor libheda ngalendlela yokuthi lifana nontshontsha imali esikhwameni. Uma ngabe ngizotshontsha u5 manje, ngifika u5 bangake bawu8 esikhwameni samali, ngifike nguntshontsho oqala, uyabona. So uma ngabe sengidinga futhi imali engiyibonile ngiyaziyo isesikhwameni samali, kuzophoqa futhi ngenze njani ngiphindele khona futhi sebengithathe bawu2 sebe6, akithi nayo ayazi imali yakhe, and ukuzobona ukuthini ukuthi le mali le isiyashoda, kodwa futhi mina ngeke ngilokhe ngiyeke ngobani sengiwubonile la yikhona umthombo. Yes, mengidinga ngizolokhe ngiya khona, automatically ngizogcina sengenza njalo, togcina vele ngibanjwa ngoba into ebonakalayo. So noma ubamba abantu ke ama-complaints afikayo e-police station, amakhamera ngoba kunamakhamera nezinto ezenzakalayo ney'ngodo kuyaziwa, ngoba futhi ayinayo lento i-break professor, into ebuhlungu kunayo yonke 365 days noma 66 days a year, every day ngiyawubhema, alukho usuku lamahala, ayikho i-day off yokuthi hayi namhlanje angibhemi, ayikho into enjalo e-drugsini. So ubhema each and every day. The more ubheme kakhulu namhlanje nakusasa sengimele ubheme khona kakhulu, the more ubheme kakhulu ngoba phela ayikho into engakhuli. Ne-craving ye-drug iyakhula, ne-craving yama-substance iyakhula. Angithi ukubona uqala ngobhiya wodwa ube satisfied, kodwa the more uqhubeka nowodwa ugcina usungasakwanelisi, bese kuyapho ukuthi babe babili obi, uma usuphuzo wesibili bese kuyima uba satisfied, and the more uqhubeka gcina sekudiyakala abawu4 for isikhashana nje, for all you know ukuthi ugcina sekudiyakala icase ngoba ayikho into engakhuli. Before mosaqala kuba kancane nami ungangibheme ngisasatisfywa nginani elincane, kodwa ngithe sengibhema ngempela sengigxila inani lesonto bese ngilibhema ngosuku futhi ngilibheme ekseni, bese ngikwazi ukubhema. Thina sibheme kusamaqhuzu kusayi-3 kukhula kuze kufike emakapsulini ngoba for 14 years ngibheme iwunga nje yodwa. Cha, angikubali lokho okunye, iwunga ngiqale almost ekugcineni kwalezi zinto zonke, kodwa u14 years ngiyibhema yona. So shuthi iphilisi lineminyaka eminingi, insangu ineminyaka eminingi kakhulu ngaphezulu kwakho konke, including ugwayi. So uyabona ukuthi for 14 years each and every day, 365 days a year ubhema each and every day, ngeke kungaziwa ukuthi khona umuntu owenza umonakalo lana, ngoba nenkunzi besiyibamba. And futhi emgaqweni kunalento yokuthi kuba khona abashonayo, kade sibamba nawo inkunzi, uthola ukuthi kufika abantu mhlambe babathese ngefoni, nawu ukuthi bayofona abanjweke, yabo thothi usuyalimala ashonele lapho, kodwa asiyeki professor. Uthola ukuthi omunye ubanjiwe ke shaya inkunzi, ebamba inkunzi nje wabanjwa uqotsheni, abantu bamngene ngenduku ngalendlela yokuthi uvuke esibhedlela, abanye bavuka kuyikhoma, abanye bayashona, kodwa still asiyeki. Abanye bayaboshwa ngoba inkunzi yasemgoqweni iyi-armed robbery, and i-armed robbery iyabopha ngempela and bayaboshwa ngempela, kodwa still asiyeki. Uzobona ukuthi once le mbewu yakhula idefya wonke ama-odds. I-drug aliyi ngeweather, aliyi ngesizini, aliyi ngesikhathi sonyaka, aliyi ngesikhathi sosuku. Cha, kubanda lithi ngibheme, kushisa lithi ngibheme, kukhithika nanoma inini, kunetha professor, besibamba inkunzi ku-freeway kunetha ilanga, linetha izulu, kunetha ngempela, kodwa uthola ukuthi sikhona ngoba i-drug alinendaba nalutho. So uma ngabe umuntu egcine sebamba inkunzi, ngiyakhumbula professor khona enye esayibamba, ngiyakhumbula lo amalume wethe ukuba nomzimba, yabona. Ngiyakhuluma sasiba u3, ngihamba nomunye umfowethu, lo mfowethu wene experience naye wephatha lo mbese omkhudlwana, yabo. Sithe uma ngabe simbamba uzovela epassage, uvela kabe vela sinalutho, yabo. Umuntu ozovela athi thushu intatha, sengathi ubeshayile kancane, yabo, ephuzaphuzile, uzovela. Uma ngabe vela ibrazwe nje inomzimba futhi, yabona lamabrazi la, yabo lamabrazi flex, yabo lamabrazi futhi uyabona sengathi lo uyalifta professor. Uma ngabe sihlangana naye uzothi thushu nje la, awakhala umngane amathawu nangu, yabo.
Nami ke bengingacushwa ngoba phela bese nginalento angithi nathi sinama codes ethu sinepolitiki yethu. Uma ngabe sibamba inkunzi sibathathu, uma ngabe ngingabonanga ukuthi wena wenzeni noma sesikhatha uzokhatheleka ngendlela yokusebenza kwakho. Mengingabonanga ukuthi wenzeni awutholi lutho futhi. Mangakubonanga uzobonakala ngisho sekukhatha. Hayi ngeke kubonakala. Cha uzonikezwa phela lokho mase sekubhenywa kodwa ayikho imali ozoyiphatha wena. Ayikho into ngoba vele wenzeni. Epromoter lento yokuthi nawe wenze njani uyinikele. So uma ngabe ke ebanjwe manje lensizwa uthi uyayibamba ngokhiye iyabonakala ukuthi ayingeke lentsizwa. Ayingeke. Isuthi. Hayi isuthi ke impela ivelithi. Yabo asale phansi. Awu heyibo lensizwa. Yabo manje lesihamba khona kune fencing kunepaki yakamasipala. Ugudla ifencing and umkhuphe nje yabo omncanyana. Ayingeke size sibone ukuthi ayingeke ayikho lento yabo lo mfethu athatha umbese wakhe yabo awuphendula lo mkhulu bese emshaya phi emshaya la ekhanda yabo kuba ngathi uba dizzy yabo then thina bese simngena phi bese simngena la ngezansi